Izenzo za22. Madoda, bazalwane, nani bobaba, yizwani ukuziphendulela kwami phambi kwenu kalokhu. Kwathi bemuzwa ekhuluma kubo ngolimi lwesiHeberu, bathula bathi du. Wayesethi, mina ngiyindoda engumJuda, ngazalwa eThasu laseKhilikiya, kodwa ngakhulela kulo muzi, ngafundiswa ngasezinyaweni zikaGamaliyeli ngesineke ngomthetho wawobaba, ngashisekela uNkulunkulu njengokuba nonke ninjalo namuhla. Ngayizingela leyo ndlela kwaze kwaba sekufeni, ngibopha ngibakhaphela ematilongweni abesilisa nabesifazane, njengokuba nompristi omkhulu ufakaza ngami namalunga onke, ngamukela kubo izincwadi ezilotshelwe abazalwane. Ngaya eDamaseko ukuba nababekhona lapho ngibayise. EJerusalema beboshiwe ukuze bajeziswe. Kwathi ngisahamba ngisondela eDamaseko kuphakathi kwemini, kwangibaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okukhulu okwavela ezulwini, ngawa phansi emhlabathini, ngezwa izwi lithi kimi, Sawulu, Sawulu, ungizingelelani na? Ngase ngiphendula ngathi, ungubani, Nkosi na? Wathi kimi, mina nginguJesu waseNazaretha omzingelayo. Kepha labo ababe nami bakubona ukukhanya, kodwa izwi lowakhuluma nami abalizwanga. Ngathi, ngizakwenzani, Nkosi na? Inkosi yayisithi kimi, sukuma, uye eDamaseko, uzakutshelwa khona konke okumiselweyo ukuba ukwenze. Kepha njengokuba ngangingasaboni ngenxa yenkazimulo yalokho kukhanya, ngaholwa ngesandla yibo ababe nami, ngafika eDamaseko. U-Ananiya othile, indoda ekholwa ngokomthetho, owayefakazelwa yibo bonke abaJuda ababakhile khona, weza kimi, wema, wathi kimi, Sawulu, mzalwane, buye ubone. Mina ngase ngimbona ngaso leso sikhathi. Wayesethi, uNkulunkulu wawobaba wakumisela ngaphambili ukuyazi intando yakhe, nokumbona olungileyo, nokulizwa izwi eliphuma emlonyeni wakhe, ngokuba uzakuba ngufakazi wakhe kubantu bonke walokho okubonileyo nokuzwileyo. Manje-ke ulibalelani na? Sukuma ubhaphathizwe, uhlambulule izono zakho ngokukhuleka egameni lakhe. Kwathi sengibuyele eJerusalema, ngikhuleka ethempelini, ngehlelwa yisiyezi, ngambona, wathi kimi, khawuleza uphume masinyane eJerusalema, ngokuba abazukwamukela ubufakazi bakho ngami. Mina ngase ngithi, Nkosi, bayazibona ukuthi yimina engangibabopha ngibashaya emasinagogeni abakholwa nguwe, futhi mhla kuchithwa igazi likaStefanu ufakazi wakho, ngangimi khona mina, ngivuma, ngilinda izingubo zabambulalayo. Wathi kimi, hamba, ngokuba mina ngizakukuthuma uye kude kwabezizwe. Kepha bamlalela kwaze kwaba kulelo zwi, base bephakamisa izwi labo, bethi, msuseni onje emhlabeni, ngokuba akufanele ukuba aphile. Kwathi besabangalasa, behlubula izingubo, bethuquza uthuli phezulu, induna yenkulungwane yayala ukuba angeniswe ekamu, yathi akahlolwe ngenduku, ukuze iqonde ukuthi kungasiphi isici bememeza kanje ngaye. Kepha besamelula ngemichilo, uPawulu wathi enduneni yekhulu eyayimi khona, kuvunyelwe yini ukushaya umuntu ongumRoma engalahlwanga yicala na? Induna yekhulu ikuzwile yaya enduneni yenkulungwane, yabika yathi, usuzakwenzani na, ngokuba lowo muntu ungumRoma? Induna yenkulungwane yayisifika, yathi kuye, ngitshele, wena ungumRoma na? Yena wathi, yebo. Kepha induna yenkulungwane yaphendula yathi, mina ngalithenga lelo lungelo ngemali enkulu. Kodwa uPawulu wathi, kepha mina ngazalwa nalo. Ngakho basuka kuye masinyane abasebeza kumhlola, kepha induna yenkulungwane yesaba, isiyazi ukuthi ungumRoma nokuthi ibimbophile. Kwathi ngangomuso ifuna ukwazi iqiniso lalokho amangalelwe ngakho ngabaJuda, yamkhulula, yayala ukuba abapristi abakhulu nomphakathi wonke ubuthane, yamehlisa uPawulu phambi kwabo.